ngoba uzosuke ngithi ngikhombile lalelani-ke bakwethu lalelani into engithe kuhle ngoba nikhona namhlanje kufanele nazi ukuthi sikhankase kakhulu abantu base-South Africa banethemba ngenkathi sekubalwa kuthiwa yini lento ebalwa sekubalwa amabhaloti awu ngasishaya singisi amabhaloti laba okuyibona abaye babale konje kubizwa kuthiwa yini laba abantu no IEC benze ubugebengu ubugebengu obuyisimanga bathatha amavoti ethu bawanikezela amanye amaqembu banikezela nogogo uyabona ke ufuna niyazi lento ngoba kusukela manje sizokwenza into engakaze yenzeke Siyabonga. uyabona bahlale bezenza izinto ezirong ngesinye isikhathi zingabi inkulu kakhulu bahlakaniphile-ke ngoba bayakhuluma kakhulu ukuthi hhayi kwenzeke kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje bayazi ukuthi awukwazi ukuyolunguza ngalithi ukuthi ngempela kwenzekeni okokuqala nje singakayi kokovota kuyaqala kwabanjwa iy'moto ezithwele lamabhokisi athwala amavoti uma lamabhokisi ethathu ahanjiswa amaphoyisa ayagadwa bahlangana naye engagadiwe nje eyobekwa kwenye indawo ibekwa nje athatha kanjani abakwazi ukwachaza umonakalo wokuqala lo ngoba kuthiwa bathenjiwe baqamba amanga bakhuluma lokhu kwamanye kwatholakala bethelwe abantu bakagogo bebambisene nayo lento kade niyibiza nithini IEC sathi kulungile-ke kuyovota sekuvotiwe uma sekubalwa amavoti omkhonto wesizwe ethu awusebalwa kancane sekuthiwa number 3 olokhuzana i-DA ibathatha abantu abangaphezulu abantu abangaphezulu ibathatha ugogo yena ngoba thina sekho ngale ithi laba sila uyona ubathatha apho ugogo kwase kuba khona into etholakala ukuthi bonile khona lapha bone khona impela kakhulu sinobufakazi sinobufakazi sase sithi-ke hhayi uma kunjalo asifake ubufakazi bethu ukuthi ake bangaqali bamemezele ukuthi leli qembu liwine kangaka kuze kulungiswe izikhalo zethu ngoba zikhona sibatshene ukuthi bonile fanele bezwe lokho nje bajahe ukuthi bamemezeleke ngeke ngathola ithuba-ke uthanga ebusuku ngoba bengiyobuka lapha ukuthi ngibatshene ukuthi bangalenzi iphutha ukuthi basheshe bamemezele kuze kuqala
kukhulunywe lokhu esithi bakwenzile okurong. Basebenze ngathi impela ke manje bazosibonisa ukuthi siseleya nto yasendulo. Bathi thina asilindi muntu. Alama complain eno asiwafuni, asiwathathi. Uyabona ke ukuthukuluza. Ukuthukuluza ke lo. Asiyekile ke lenda. Ngitshenela nje ukuthi nazi ukuthi sizohamba nabo kancane kancane soze sifike egcineni. Ningajahi. Ningajahi. Njengoba khona bese bethukuthele kakhulu. Sebefuna ukwenza izinto, bafuna ukushisa no. Ningajahi. Sizobabonisa ukuthi singabantu base South Africa banamhlanje. Okay. Ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha. Ngithi ngiyabasiza ukubatshela ukuthi sinolwazi lokuthi one kanjani. And asizi ukulifihla. Asizi ukulifihla. Babhekene nenye inkinga ke manje. Ngoba noma bangathini okokuqala nje abantu abatholakale bonakele gogo behlangene nabo labo bantu ngoba bafuna ukuwina ngenkani behluleke ukuphatha izwe. Thina sifuna izwe lethu siliphathe kahle, abantu bakithi bayeke ukuhlupheka. Ngeke sihlehle kuloko. Ngeke sihlehle kuloko. Sibatshenile akusekhona ukuqala manje. Lapho khona abantu ababesaba belungu. Sithi baso ngabantu baso bethile. Anoba sekhona abasasho namhlanje. Sendambe. Abazi ukuthi nathi namhlanje siyayiphatha into abayiphathayo. Angisho lezi ngishoyo. Izandla wena. Ngibamba lezi nto. Ngikhuluma ngolwazi. Ngikhuluma ngolwazi. Kunezinto abazenzile abangazi ukuthi siyazazi. Namhlanje sifaka icala. Sibafaka icala. Yilento etheni sebizi ICC. IC, yeah. Sifaka icala iIC. Phela bese ngikunya amazwi lapho. IC. Sekunya amazwi mfana. Ngishayisingisi. Sibafaka icala la ngempela. Ngoba baphule ngisho imithetho, ayikuthi bonile nje ngokuthi bantshontshe ngala bantshontshe ngala. Baphule imithetho ehlonipha lezi zinto abayiphethe ukufanele babale ngazo. Bese eyibala ngomoya. Siyakwazi ukuyilanda siyithola. Siyiphethe la. Baseqale. Abasazi. Basizwa ngendaba uyabona kudala izizwe zidlala ngathi. Namhlanje siyakwazi uma beya enyangeni nathi siyakwazi ukuyenyangeni. Futhi sasivele sikwenza lokho mama babegibela umshane. Kodwa sikwazi ukubiza thina. Siyandiza. Ufuna ukunazisa lokho. Asiliyeke nje ulaka. Sodila nabo kahle. Kuzofika ekugcineni. Thatha inqumo ukuthi namhlanje sibafake icala sibamangalela. And uma ngoba sibakhuzile bangakhuzeka. Uma beye eParliament sibaningi kabi inkonzo yesizwe. Singase sidube ukuya eParliament. Singase sidube ukuya eParliament. Akekho kuyothatha itulo zethu lapha. Yinje siye eParliament. Kodwa asifuni ukuya singaphelele ngoba sizojika.
sifuna uyabona kunento abangayazi iIEC izobala amavoti ethu akona wa awethu ukuthi baze babe nalomsebenzi wokwenza basebenzela thina ukuthi babasibalela amavoti ethu asikwazi ukuthi uma sithi kunento engekho la bathi asinandaba nani thina siyaqhubeka ayikwazi ukwenzeka lokho nothi sisaphila kodwa kufanele nilalele izwi labaholi angabikho abantu abazothi hayi ke thina sengiyafa namhlanje no asifuni ufe sifuna ukubabonisa ukuthi thina singabantu bala eSouth Africa sizoba benza baqonde ngeke siuphethe amaqiniso